Ngibonge lento eyenziwe uKhuzani. Khuzani uhambe wayopha abantu. Kodwa ekubapheni kwakhe angeke ngize ngihlonise. Imbi into eyenziwa uKhuzani ukuthi mayikhangeza umuntu ukudla ebese anekele izwe lento abayenza lapha eMkhomazi. Upha umuntu ukudla ngapha unekela izwe ukuthi mbukeni ngiyamphakela. Ngimbukeni bukani indlu ahlala kuyona iyowakhiwa yimina. Mina ngizoyilungisa nziso kahulumeni. Hulumeni ethi mazokuphakela abantu ukudla, ijumbana zokudla ebese ehambe biza intatheli. Fanele ayibone intatheli ukuthi uyaphaka manje uphakela abantu, bayakhangeza abantu. Imbi leyo nto. Uma ngabe ungenazi inhloso zokupha umuntu vese uyeke. Yeka. Musu kushutha unika umuntu ukudla. Le nto abayenza lapha yana nje kungcono kuba uyishuthele nabantu kwathi hayi namba abantu abasizwe uKhuzani. Namba abantu abasizwe uKhuzani. Bese ibala ke intatheli mayithanda ukubala. Kodwa hayi ukushutha umuntu umkhangeza umuntu uthi mi nali isheke ukudla. Hayi ube wrong le ntwana. Ngeke ngiqamba mangu ngiyamthanda lo mfana, ufana nomthandeni ngiyabathanda labafana, bangenzela into emnandi mabecula nje lo mdlalo wabo mina ngiyawuthanda. Kodwa nje ukuthi umuntu mephaka ane akhombise hayi ngeke uKhuzani ugejile mfana. Ugejile kuba ugejile gawuzi ugejile nje impela. Ungaphindi uyenze lento. Musu ukuthi ukuphakela umuntu ukudla bese kufanele kwazizwe lonke ukuthi wena uphaka ukudla unikezwe abantu ukudla. Hayi ngeke imbi leyanto manje. Phela awumeli inkampani ethi lapha bekuwena uyopha abantu kodwa manje egcineni kosuku fanele abantu babone ukuthi uphakela abantu ukudla. Uhulumeni uyena uphakela abantu. Uhulumeni kokuwesi yena akunikeze ukudla ka 5 days afuna ukuhlala for 5 years. Hayi